Iyabingelele yamacala. I don't usually greet but namhlanje ngiyabingelela. Ngiyacela ungiboleke indlebe bese uyangilalela nyawuyisole. Nami ngizokuboleka izwi lami. Elizoba ukuphila empilweni yakho naphakade. Bantu bakithi yamacala iyadilika, iyasuka endaweni yasetsakani, isiyothola endaweni yaseSpirit. Lokho kuyindaba ezinhle kakhulu kwabanye futhi kuyindaba ezibhlungu kwabanye ngoba ngiyasuka la bengikhona. Ngeke nesangithola endaweni yasetsakani kodwa sengithola endaweni yaseSpirit ekahle home. Ngisesegoli konke umuntu bantu bakithi angisuka ngegoli. Ngisesegoli inyanga yamacala umkhonde bezitha usatholakala egoli. Uhamba ayiphemba igodlo into zonke ezahlukahlukene. Sekunesigodlo manje sibe nenhlahla kakhulu esiyothola undaba ezitha okuyimini yamacala full time ngaso sonke isikhathi 24 hours. Ke manje le ndawo leyo indawo yaseSpirit endaweni yaseSluma View next to Sontonga Mall. Kulapho umkhonde bezitha sikakhona khona. Uma ngabe uza ngeflight usehla khona endaweni ekuthiwa kuse-OR Tambo International Airport bese ubhala le address le using your navigator or uBolt, which is imoto ezokuthatha zikulekelele zikufikise lapho mina sengikhona khona. Uma ngaba uBolt, you can just contact this number ukuyona yona ozoyifonela. One of our drivers will come to airport and fetch you ikubeke la mina ngikhona khona. Uma ngabe uhamba ngebhasi, yebo kunjalo. Usahamba ngaleli bhasi lizokushiya eJoburg bus station, uthi mawufika lapha futhi nawe uthinta yona le number le bese ucela i-transport ezokusukisa e-bus station ikubeke la ndaba ezisa sikakhona khona. Nawe uhamba ngeTaxi usuka endaweni lapho usuka kuyona, angeze umzakela ngabantu abasuka endaweni ezikude neziseduza ukuze sizozwisisana kahle. Ake ngithi useJoburg ke manje uthatha i-taxi yakho ezokubeka eJoburg. Usufikile eJoburg usufuna ama-taxi aya eSpirit S7. Ucela ama-taxi aya eSpirit S7 bazokukhombisa wona. Bese ucela udriver wakho kushiye kuphi emarobotini waseSontonga egarage. Ukuba iSontonga Mall kube igarage khona la, kuhamba robot khona la. Ucela udriver kushiye emarobotini waseSontonga egarage. Uma ngabe futhi nawe uncela ukwenza lokho uthi masofika eJoburg bese ufonela le number le izokunikeza udriver okususa lapho khona bese uyakubeka kuphi egedini yenyanga yamacala. Ngoba inyanga yamacala ayisekho etsakane, siyiseSpirit endaweni yaseSluma View ngaseSontonga Mall. Uthi mawuza ngeSontonga road abayaziyo, uthi mawuza ngeSontonga road, uthi masofike erobotini elise garage lapha eSontonga Mall erobotini bese ukuthi right ungene ngeSluma uhambe njalo ujump ifoko leli ngathi ulifoko ibridge lujump bese ibridge lisimaliphela kube open space lapha ya laqala khona izindlu nokuthi house number 1 house number 2 ula ungena khona kunezihlahla ngaphandle neboard elibhaliwe ukuthi yamacala solutions. Kulapho khona inyanga yamacala setholakala khona endaweni yaseSpirit iSluma. I-address yona le, inamba ozoyifonela yona le. Ngiyacela abantu bakithi i-address yona le.